Nini. Please. Win. Bong, okokuqala ungena le ndini angikwazi ufunani. Okwesibili awungibingeleli. Okwesithathu uyangi-expose. Ngicela uphume. Qale phansi. Uthi ngaze njani? Ngicela uphume. Qale phansi yonke le nto uyenza. Ubani? Yimini uBhongo. Ngena. Win. Ngicela ungibingelele. Sawubona Wini. Iyabonga unjani? Ngisaphila unjani wena Wini? Ngiyaphila. Singasho into engiselayo. Future yakho kodwa angeke past yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke na uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlanyisa uyakhulisa isikhathi 74 Wini. Ngicela ungisize lana. Yazi ngiphuphe kahle kanjani namanje. Ngishada umshado wami into eyonile nje ukuthi bengidansa kabi. Ngicela ungincede ngomshado. Okay, uphushada. Manje bothi ushada ngempela. Mina phuphe ukubona Wini yonke into engiyiphuphayo iyenzeka. Uzokwenzeka lo mshado. Ngicela ungisize ngomntanzi iwona kuphela engawazi. Ngicela sivumelane lapho ngento eyodwa ukuthi yabo le energy engizoyifaka la. Uma kwenzeka ungasashadi, uzoyikhokha yonke leyo energy. Uzoyikhokha. Yeah, kulungile. Uza. Umdansi ngizokufundisa wona ilobizwa ngithiwa quick step. Hayi no quick angithi kushesha lokho. No izokona la angifuni into ezoshesha ingonele nomshado. Umshado wami uvela uphele ngokukhulu kushesha. Asizami akukhona mhlawumbe isilo bani. Lalela bongo mina anginayo imdanso yabantu abayinokwe. Mawuyisinokwe anginayo umdanso wakho. Ngani manje ungashadi. Awukho mhlawumbe umunye owanziwe ngaphandle kwesiphansi. Uthi ngibo okay ngizokufundisa i-walls. Into yindonga. Ayi walls indonga, i-walls umdanso. Oh, kulungile sizame wona. We understand bongo ukuthi umuntu mangabe shada ufaka uthayi. No ngivele ngizobe ngishintshile ungabona amabhluku ahlalo ngizobe ngifaka isuku.